Sanibonani bafethu, sanibingelela kwa Lyrics. Igama lami Olwethu wakaMtolo phansi eMzimkhulu. Namhlanje ngimangayo ngedwa, ngime nobhuti wami. Mfowethu, uyaphila? Ayaphila. Overload lo mfowethu ususuka phansi eNkandla, amahlathi amnyama. Nganyawethu. Yeah. Nganyawethu, ungatshela abantu ukuthi sikephi namhlanje futhi sowenzani? Mfowethu, silapha kwi-activation egcwalisa lapho esikhona njengamanje. Kahle kahle ke shuthi siqhugumezele ukuthi abantu bephelele mhla ka-8 lapha emcimbini kaBhuti Khuzane ozobe useMabhida. Amathikithi ayatholakala masuke kwenziwe i-activation, isuke kuzophiwa abantu amathikithi, sizobambisana nje sikwazi ukuthi siyiqale lento la before sizifike lapho esiya khona. Nganyakwethu, ukhipha ingoma noMjolisi, nganyakwethu, ekhombisa ukuthanda abantu kakhulu. Nganyakwethu, ungafisa ukuthini kwabantu abastreamayo ku-YouTube naku-Spotify? Ngithi salute emabhandeni, ngithi salute emabhandeni, iqhubekani ngenye imini kuyolunga. Bye mntaba. Mfowethu, ngingadlulisa ukubonga kakhulu, abantu bakhombisa ukungamukela kakhulu mfowethu kulo msebenzi engiwukhiphile, EP engikhiphile, but yonke iy'ngoma ziyashiyana, but khona lezi ey'buye ey'phikisana, yabo. So lokhu kusuke kukhomba ukuthi kuyasebenzeka uma kusuke kukanjalo. So ngadlulisa ukubonga kakhulu kubathandi bomculo wamaskandi, lokhu abakwenzayo ngathi bengaqhubeka bekwenze, beqhubeke iy'ngoma futhi beyilalele online, beyilalele ey'ndaweni ey'fanele, cause ngoba iwona online njengamanje kuwona osukwazi ukuthi usenze sikwazi ukuthi singenise amapharishi emakhaya, sikwazi ukuthi iy'ngane y'lale y'dlile iwona, cause abahle bemicimbi abasasiqashi ngapha nangapha, sekuya ngokuthi wazi bani, yabo, ukuze uzokwazi ukuthi ufike la ofanele ufike khona. Umuntu okuthandayo, nganyakwethu, uma efika ku-YouTube, Spotify, ubhala ukuthini ukuze athole i-album yakho le eqeda kuphuma? Futhi uma ufike wasesha wathi Overload Thusi, zizovela zonke iy'ngoma zami ku-YouTube, ku-Spotify nakuma-page ami. Uma ubhala u-Overload Thusi nje usuqedile, ungabhali Overload kuphela, uthi nje Overload Thusi, usuqedile mfowethu. Nganyakwethu, hayi baba, sikufisele into enhle emculweni wakho, mntakababa. Ngiyabonga kakhulu. Nganyakwethu.